Nina bakanhlavu zamadala nkunza zimshaya ngazasha amagatsha emithi kwacezwa isigawuli semithi emikhulu encane ke iyayiwela. Sanibingelela sanibukela ke phina phila wethamele khona i1 KZN TV igama nguphiwe ngokwamthembu sithi ke abakhulume. Yabona ke namhlanje njengoba sikhuluma nawe sibheka ke udaba olubalekile akujwayelekile ke mbukela ukuthi uma besikhuluma nawe sikhulume nawe sikwi setup ke efana nale but because namhlanje kuthe kwaba uhlelo oluthanda ukwehluka kakhulu nohlelo esicabanga ukuthi kufanele silubhekisise ngeso elibanzi njengoba ke luqhakambisa ke isintu sethu sithe namhlanje ke asiqhamuke ngalolu hlobo kuona ke amagagasi omoya igama nguphiwe ngokwamthembu ke ngihamba ke naye ke umfowethu Alex wakwamemela osokuyona ke Ingezo Production abazothi ke besithathe ke besichazele kakhulu ngohambo abazothi babe nalo olubheke eCote d'Ivoire. Asibuyelele sikwamukele ohlelweni. Ngiyabingelela kakhulu Mthembu ngibukele kubabukeli be1 KZN TV. Alex mfowethu ngicabanga ukuthi uma ngabe sikhuluma ngalolu hlelo uhlelo lolu oluzothi luthinte kakhulu inhliziyo zabantu baseNingizimu Afrika uma besikhuluma ngesintu sethu kanti futhi ke ithuba elingandile ukuthi siyithole siya ke kwamanye amazwe angaphandle lapho soqhambisa khona okusokungokwethu. Siyafisa nje ukuthi mhlambe usichazele ngohambo olubheke eIvory Coast ukuthi ke uhambo oluqambeke kanjani kanti futhi ke inhloso zalo enkulu ithini. Ngibonge kakhulu ithuba Mthembu. Ngiqale nje ngokukhuleka eNdlunkulu, ngiyakhuleka eNdlunkulu, ngiyakhuleka kusilo samabandla onke. Ngikhuleke emakhosini onke akhona isizwe sonke, ngikhuleke kumabutho, ngikhuleke kwizinduna zonke ngithi bayede. Uhambo Mthembu, uhambo lolu oluhle kakhulu oluhle kakhulu uhambo lwe-Ivory Coast. Ngibonga ithuba engithenga lithola, ngibonga izikhulu zase-Ivory Coast ngokungithemba ekutheni zingisole zeduze ekutheni sikwazi ukuhamba. Into eyenzekayo Mthembu, e-Ivory Coast bagubha usuku lwesintu, izwe labo lonke. Kuyobe kuhlangenwe nje oSuthu lapha kuzoba khona kunendawo yokuthusa oSuthu la kuzoba khona bonke abantu bebe khona kuhambele izikhulu zikahulumeni kuhambele ngisho uhulumeni wakhona uqobo so base besidonsa bathi thina ngoba sidabuka la kwaZulu nje simkantshubovu kwezesintu siyaqondisa isintu futhi siyahlonipha usiko ingakho ke besinika ithuba lokuthi mina nethimba labantu abawu20 amantombazana awu15 nabafana abawu5 sikwazi ukuthi siye khona mangibala nje ngibala uSwenko wamabhinqa uThoko Dabuka intombane Phongolo osebenza kakhulu neNganzumba ngibala insizwa oqagela Nxumalo ngibala uSpikili Dladla uyabona nje it's a combination of abantu abenza into yesintu abancane futhi labantu labo ngababone ngisho emicimbini emikhulu makuthiwa kwenziwa imicimbi emikhulu kodwa la sithe sibanikeze ithuba siyabakhulisa because isiZulu nje sithi lubanjwa lisemanzi ngoba selomile liyaphuka kunjalo. Usasho uthi ke libonjwa liseva kanti futhi ke zibanjwe semaphupho kunjalo. Ngiyafisa nje ukubheka ukuthi uma ngabe siya noma niya eIvory Coast ngenhloso yokuqhakambisa isintu sethu eNingizimu Afrika ke esihlukene ngama tribes amaningi. Agreed. Since sehlukene ngama tribes amaningi ngifisa ukuthi sibheke ukuthi uma ngabe niqhakambisa noma siqhakambisa okwaseNingizimu Afrika noma siqhakambisa okwaZulu. Ngiyubonga umbuzo sidabuka kwaZulu thina esihambayo kodwa sisahambile manje uZulu nje kuphela sihambele ilizwe lonke iSouth Africa siyomela izwe laseSouth Africa siyoqala ubudlelwane obusha phakathi kweIvory Coast neSouth Africa ngokwesintu sivumela umculo wesintu namaciko acula umculo wesintu ahlanganise isizwe sonke eIvory Coast so lokho kusho ukuthini Mthembu kusho ukuthi for ifuture kuzoba khona ama collaborations ubumbano ngokomculo oliqhamuke eIvory Coast luze ngala neIvory Coast ngokunjalo kuzoye kube khona amaciko ngala a collaborate nawa ngale ngoba into emnandi ngesintu nomculo wesintu weMthembu uyafundisana. This is not just the entertainment, it's also educational through entertainment. Sizobheka entertainment sithole ukufunda ngakho. Yes, that's the juice of it ukuthi nje uyabona obumnandi abantu ngilibonge futhi kakhulu ithuba ngoba into yesintu into engisondene kakhulu nayo ngibonge futhi nethuba lokuthi sikwazile ukuhamba siye eNdlunkulu ngolwesibili esigodlweni emashobeni lapho khona isilo ebesiyokhothama isilweni siyocela khona isibusiso isilo sesamukele ngomoya omuhle kakhulu sesamukele ngothando njengoba wazi Mthembu ukuthi isigodlo sasemashobeni isigodlo sesintu samaciko
So sithema singena khona sathola ukwamukeleka eNdlunkulu. Ngiyabonga kakhulu ngoba singenanga nje kuphela eNdlunkulu samukelwa isilo sasipha isibusiso kuphela isilo sinyakazise izwe lonke ngoba sisixhumanise no-National Sport Art and Culture wasixhumanisa ne-Province of KwaZulu-Natal ne-Sport Art and Culture sase-KZN holwa u-MEC umuntu omhle Khawula bangenelela bonke. Uhambo lwethu nje lizoba uhambo lungaconsi phansi libheka Ivory Coast ngabo bonke labantu esengithenga babala nanesilo sokukhipha kwasesibusiso. So ngibonga kakhulu eNdlunkulu ngithi bayede. Lokho indlela osho ngayo mnumzana uMemela ingitshela ukuthi indlela le iNdlunkulu ekhathalele ngakhona isizwe ukuthi whenever kuqhamuka amathuba anjengalawa azothuthukisa isizwe azothuthukisa nezwe uqobo iNdlunkulu indlulamithi yamakhosi iyakwazi ukuthi ikhiphe isibusiso ithi hambani niyomela uZulu hambani niyomela izwe into ke kufanele sishayile ihlombe elikhulu leyo. Bathi ngiyafisa nje ukuthi siphinde sibheke ukuthi ke phathi kwezinto ezikhona njengoba niya lapha ezweni laseCote d'Ivoire iziphi lezi zinto eningathi ngempela mhlawumbe uma ngabe nifika niyofika nizenze mhlawumbe niyoshaya ingoma mhlawumbe kuyokwenzala. It's a combination of izinto eziningi. But I can tell you this for free. Sinikezwe i-hour for each performance soyenza khona. So kuzoba khona ukugiya lapho kwensizwa, kube khona ukugiya ukusina kwentombi, kube khona umaskandi, kube khona ukuhuba amahubo, kube khona isigubhu sethu izinto ngoba sikhule ngaso thina. Bekangena ushuni laba abahlukile. Intombi nensizwa bezisina kushaya isigubhu, uthi uma uhamba lapha eworkshop ebhisweni, uze isigubhu sikhala bayasina. Benganawo ama-instrument. So siyisusa from lapho from isigubhu nisikhuphuka nayo ngokugiya size kuyona ngokushuni kodwa nje kuzobe kumnandi sobe siyibheka ingoma babe beyibheka ingoma insizwa nentombi already Ivory Coast abakwazi ukulinda ukuthi basamukele. Ngiyazi ukuthi njengomholi kulenhlangano yengezo production unephupho noma nephupho elithi niyafisa ukuthi lento eniqalile ingashabalali ngelinye. Absolutely. Siyafisa futhi ukuthi nathi mhlambe nezizulwane esizayo sikwazi ukuthi sihambe enyathelweni zenu. Ngabe kukhona yini la khona enithi njengamanje sinsuke wabalula into ethi ke libunjwa liseva kukhona la seniqalile uinvestor khona ukuthi ngelinye ilanga siyophinde sibone abanye noma esinye izizulwane siya kwamanye amazwe siya Ivory Coast siya ko Gabon siya ko Gambia kunjalo ngokukhulu kuyithoba ngizovuma kakhulu nje kune production entsha elodayo which engu-executive producer wayo. It's a traditional music reality show ezovela nje kumabona kude baduze bazoyibona abantu la engizoyi-co-producer khona Urban Brew Studios eRandburg. Leyo series lo traditional music reality show ezohlanganisa isizwe sonke sase South Africa. Wena Mpedi, wena Mvenda, wena Mtswana, wena Mzulu, wena Mxhosa izosibumbanisa ndawonye. So lolu hambo esihamba ngalo ku Ivory Coast already automatically sebengena ngala. Sebezoba part of yona uqobo lona ukuthi sikwazi ukuthi masihamba eAfrica. Ngisakhuluma ngeAfrica nje sikwazi uadjusta ezintweni sikwazi ukwamukela into sibuye ngeso lokuyiqondisisa then ngeso lokuyihlulela ngoba kusho ukuthi into ongayazi ifanele ukuyihlulela sondela kuyona into okwazi ukuyizwa. That is the main purpose ukuthi sizithola ithuba lokuthi se-Ivory Coast because the interest was mostly for lento le reality ezohlanganisa abantu ukuthi nansi into yaseSouth Africa ephuma kwaZulu ezalwa kwaZulu. Kodwa uZulu wangaba selfish nayo ukuthi okay lento ngobe yethu sizoyigcina la ufuna ukuhlanganisa isizwe sonke ukuthi ibe khona. So there is something coming abantu ngasho ngithi ababuke nje basondele eduze ama upcoming artists laba kuthiwa amavukane abaqhubeke bapractice kakhulu kunaqala lokukhulu liyeza. Ngiyaqonda ukuthi mhlawumbe kungama cost amakhulu ukuthatha izwe noma ukuhlelela elinye izwe ukuthi mhlambe livakashele elinye izwe ikakhulukazi ngezinto ethinta ubuciko ngalolu hlobo. But ngiyafisa nje ukuthi mhlambe ngasekuphethe ngubhekela umbuzo uthi zikhona yini inhlelo ezithi ngelinye ilanga singabona yona Ivory Coast uqobo iza kwinqunquthela enkulu yomcimbi ofana nalo esingawubona wenzeka kuleli izwe laseNingizimu Afrika. Absolutely yes. Sizokubuka lokho ngoba nje sesembethwe iNdlunkulu sembethwe isilo samabandla wonke sesithinte nama key stakeholders. Ngikhuluma ngeprovince of KwaZulu-Natal, ngikhuluma ngeSport Art and Culture National, ngikhuluma ngeSport Art and Culture seKZN abathanda khumbula ukuthi thina amaZulu sinobuntu kanjani. Ngolimi lwesingisi kuthiwa umuntu mefika kwakho umnekela kahle uthi umuntu but you are so hospitable
ngoba mnake sithina ke labo kwaZulu sinothando sinempatho ngoba already weMthembu kumkhosi omhlanga nje ukusibone isilo saseMorocco sizizela ngala siyasuka ngale size ngala already there is that interest so thina sizoyiqinisekisa ukuthi next mhlambe nje kulomkhosi omhlanga balonyaka kuSeptember uzobona Ivory Coast intombi zakhona nama delegates akhona ezile la kwaZulu ezokhuleka ezele into yakwaZulu angagcini futhi kwaZulu kuphela ahambele izifundazwe zonke zase South Africa ezikhona ithi ke into mhlawumbe esingayibheka into ethi ngokwe age group kule group enizohamba nayo njengamanje ngoba siyazi phinde kube nento yokuthi kuyafundwa ikole ivuliwe kuyafundwa mhlawumbe mangabe nihambile khona ongathola ukuthi uma ngabe ukuthi mhlambe bayafunda bazogcina mhlambe ngakwazi ukuthola lelo thuba so ngifisa ukuthi ngibheke nje kwi age group kubantu enihamba nabo abantu asebekhulile noma bakhona nabasebancane mhlawumbe if ukuthi bakhona abasebancane manage kanjani they are abantu abancane kodwa kuleli thuba specifically leli thuba basayile abantu abancane bekudingeka umuntu over 18 one ID because kudingeka iPassport kudingeka ivisa kudingeka ihealth yellow form from udokotela so la besihamba nabo kodwa bakhona abasebenzayo nabafundayo kodwa bathe sizothatha ikhefu ngoba sihamba mhla ka3 kuFebruary sibuye mhla ka11 so sohamba 7 days zonke singale so lezo insuku bazithathile off ukuthi babe khona kodwa siya accommodate kodwa ke masingahambi asikhethi ngokwe age group sikhetha ngokwe talent ngoba mina nje ngumuntu ohambelayo imicimbi kakhulukazi le elocal from kuma lower LSM ngikhuphuke nayo la khona ukuze kuthiwa senza ama CD promo senza ini ngihambela lezo zinto ngoba ithanti lethuli lapho ilabo bantu abadinga uthando abadinga ukunakwa nabantu besifazana abakumndimo omculo wesintu isikhathi esiningi abanakekeleki bayeqiwa ngoba ngisho yali imisakazo akutholi bedlala emsakazweni nemicimbi emikhulu ababoni bekhona ilabo bantu ke ngihamba nabo ngifuna bona impela ke ukuba bekobala ukhuluma abantu besifazane ngizwile ukuthi nakwi group enihamba nayo baningi ngokwenamba mhlawumbe kungenzeka yini ukuthi esinye seyizathu esenza ukuthi bathi ukuthi xaxa ngokwenamba isona leso sibekayo iso kanye lesithathu sibekayo ngoba nje kukhona uthoko uswenko wamabhinca osebenza kakhulu nezingane zoma odabuka entumbane namantombazana futhi lamantombazana eMthembu amantombazana lawo ahamba umkhosi omhlanga amantombazana aziphethe kahle amantombazana afundile kodwa umsebenzi awutholi kodwa azigqaja aziqhakambisa into yesintu ingakho ngithanga ngandise bona ngoba uyabona nje amantombazana awu15 abafana bawu5 that shows ukuthi interest yami ise kubantu besifazana ukuthi sibakhuphe singabathandi ngoAugust kuphela sibathande njalo mfowethu uhlele wentokozo ukuthi sibe nenhlelo ezifuzelezi neze special enjengalezi siyafisa ukuthi sinifisele konke okuhle sinifisele inhlanhla kukhona konke enithena kwenza nasohambeni lwenjelo lonke elakho lokugcina ngibonga kakhulu kuwena Mthembu ngibonge eNdlunkulu once again ngibonge ku province kwaZulu Natal ngibonge ku national ngibonge ku Sports Art and Culture KZN nakuwena mbukeli lapha ekhaya usibukayo nakuba bonke abantu abasiphathisela umphako ukuthi sithole umphako ngoba sihamba siyenga kude ngithi nje ngiyathobeka mfowethu sibonga kakhulu embukeli ke isikhathi ukuthi siliguqise uhlelo sithi nina bakasuba singungumele nyaka nasibhoboka umuntu akuzizwa indaba usikhipha mbila kulaleni isixoxeni kwaceza undaba ohlome ehlathini obenje ngohlani phala langa lingakaphumi kwandunu lathi maliphuma laliphuma nengazi amadoda igama uphiwe ngokwamthembu uncedi inyoni encane yabushama phekandeza ngivumelene ngiguqe isigoqeni sonke siyothi suma kube uSoul zayo inkosi enibusisa